Siyabingelela kumhlaba, sibingelela kusizwe, sibingelela kumagumbamane omhlaba jikelele. Nyakatho Ningizimu Mpumalanga nawentshonalanga. Senguye-ke lona udokotela umshayi wabo abashayi. Udokotela omkhulu wase-Eastern Cape eGonce. Kumanje ngithi-ke alikho thizeni noma elikhulu engathi ngalibulela ebantwini. Kumanje ngithi mina ngidlulisa umbongo omkhulu kwisizwe, kumhlaba, kwi-Afrika, kwi-South Africa, wide world. Ngithi bayethi, ngithi Camagu, ngithi ngiyabonga kakhulu baba ngazo zibini ngiyanixhawula, ngithi Camagu. Ngibonga kakhulu insebenziswano yabantu especially benginaso esidlule esika-3 and 4 ngomhla weMeyi besegqithile. Ngibonga kakhulu abantu abaphumeleleyo, ngithi uNkulunkulu, ngithi idlozi, ngithi iswelele, ngithi ibhokwe, ngoba ngeke ngiyishiye nganga zingabasikela zibakhumbule imizamo yonke yabo abayizamile nendawo bebethatha kuzo. Nkosi yami, nganda uhlume, uqhame, uchume. Kumanje-ke ngithi mina ngikwindawo yase-Adelaide, Adelaide. Ngizokwenza nje neminye imikhulungano noma imisebenzi yesintu noma yakwelapha. Nkosi yami, ngise-Adelaide-ke la, ngithi mina Adelaide nawe ngifikile, 44 nawe ngifikile, Alice nawe ngifikile. Nguye umshayi lo, ningamkhohlwa, ningasuki kule number 067 9469 570. Ngiyaxolisa isikhathi sami sincinci, ngizosebenza lapho, kodwa mina ngithi angidlulisa nje umbongo, ningandedluli ku-channel, ningadluli ku-channel. Nawe ungekaniqondi sezaniqonda bayethe Camagu. Dankulu Mkile.